Dlulani isandla senu kuye. Angeke emzimbeni lo mntwana. Sakhe sinthinta ngizwi lakhe likhuluma sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Senamini. Nizomenzani? Nizomthatha. Nimthatha nemisaphi? Niya naye kuphi? Niya kuphi? Niya kuphi? Kuphi? Ekuteni. Ngingabuyiseni njengamanje. Uyabuya. Uyabuya. Ngithi uyabuya. Jesus. Be free. Akabiyele esihlalweni. Shela uJesu sandla. Phakamisela yena. After today, my life will never be the same again. Ngaphuma la. After today, Boy. Angezwa? Boy. Emboy. Hey, Kwenziwa nemboy. boy. Boy. Nenza nemboy. Sithi siyabulala. Niyambulala. Yebo. Nisuka kuphi? Suka khona. Nisuka kuphi? Lembo. Emamboni. Yebo. Nisuka emamboni. Yebo. Nizomenzani? Sizombulale. Nizombulala. Yeah. Niyini nini? Nimfake ini? Isipoko. Isipoko. Yebo. Nisilanda phi lesipoko? Sisuka khona le. Kuphi le? Boy. Emamboni. Yeah. Nimfake isipoko. Yebo. Sizombulala. Yeah, ufuna afa. Ufuna afa. Nif- Uhlala unendoda. Nifuna afe ngoba unendoda. Yebo. Ubani wena ombulalayo? Mina ngoba Ngubani wena? kakho. Khipha lesipoko senambe naso. Sheshani. Khipha lesipoko sakho. Ayiphohle le nto. Khipha. Shesha. Shela uJesu sandla. Phakamisela yena. Dlulani isandla kulo bhodlakho bamfakile. Uyaphuma la kuyi? Uyaphuma? Ngeke. Ngeke lena simele. Angeke. Ngeke man. Hey! Angezwa. Hey! Ngishaya nonke la mina mfanele. Hey! Hey! Angezwa. Angezwa. Ngishaya mina. Hey, mfane mina. Angizwa. Nimfakeni. Bheka la mehla akhe ukuthi athusa kanjani. Bheka la mehla akhe ukuthi kanjani. Yini igama lalesilwane? Yini igama lalesilwane? Yini igama lalesilwane? Ngithi yini igama lalesilwane? Bheka la mehlo akhe. Bheka nalesandla. Bheka lesandla. Niyaphuma la kuyi? Niyaphuma la kuyi? Niyaphuma la kuyi? Hayi man. Hey wena man. Hey wena. Hey wena. Ngizokubulala mina mfane wami. Uzombulala mina. Uzombulala. Sondela mfane wami uzobona mfane ngobona imhlola ngaya. Uyindoda noma isilwane wena? Uyini? Uzokwenzani mina? Uyindoda noma isilwane? Uyini? Ufuna ukwenzani? Uyini wena? Wozana ngizokhombisa mina amasweet. Uzongikhombisa amasweet. Yes. Unamasweet wena. Hey, mina mfana made Uyayibona lento ukuthi bamfaka izilwane lo mntwana. Baningi abafaka izilwane njengaye. Kodwa namhlanje siyophuma ngegama lika Jesu. Jesus. Ningamadoda noma ningabafazi nina. Hey wena. Ningamadoda. Dlulani isandla senu kuyi. Jesus. Angizwa. Hey, why?
Yeyi! Ah, sengiyasaba maye. Ah, suwenzani mfethu ngathi ngiyamfethu. Ah, Angizwa. mfethu. Mfethu. Awu mfethu, Mfethu. Sathungalela phela. ngikuxolele. Yeah. Bozomenzani? Ulengalela. Bozomenzani? Vumbulala wena mina. Hey. Umngani wakho isihlobo sakho uyini la kuyi? Hey. Uyini la kuyi? Memeza. Umfakeni. Bantu abafile noma izilwane umfakeni. Lo mfake yona. Umfakeni. Angizwa. Umfakeni. Wena. Wena ndovungaka phela. Angeke. Kade phela. unombuzo emningi phela wena. Yeah. Yana ndoda engayazi. Yani mtetelani nini? Mtetelani shayela ndoda engayazi. Wena ndlovu. Wena ndlovu nkosi yami. Lula izandla ngoba nayiphuma lethi ngangena la kwena. Ayishambe. Ngisheshe uhambe. Uyangibulala. Uyaphuma la kuyi. Ngithi uyaphuma la kuyi. Angikuzwa. Uzophuma. Phuma right now. Right now. Shesha. Sawuphumile. Uyakuphi? Uphuma uyakuphi? Usuka kuphi? Usuka kuphi? Usuka kuphi? Shesha uhambe wena. Uyahamba. Shesha uhambe. Khiphani ipokoseni. Khiphani la makhaya. Khipha. Akabuyele emsebenzini. Benimbekephi? Endaweni emnyama. Ikuphi le ndawo? Ikuphi le ndawo? Angiyazi. Khipheni lapha endaweni emnyama. Mkhiphe. Ngiyabonga. Shayela uchesa isandla. Lift up your voices